Izenzo isahluko sesine soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha besakhuluma kubantu, abapristi nenduna yethempeli nabaSadusi babafikela, benengwa ngokufundisa kwabo abantu nokumemezela ngoJesu ukuvuka kwabafileyo. Bababamba babafaka etilongweni kwaze kwaba kusasa, ngokuba kwasekuhlwile. Kepha abaningi kwabezwayo izwi bakholwa. Umumo wamadoda waba kungathi yizinkulungwane eziyisihlanu. Kwathi ngangomuso kwabuthana eJerusalema ababusi namalunga nababhali babo, no-Anase umpristi omkhulu, noKhayafase, noJohane, no-Alekisandru, nabo bonke abendlu yompristi omkhulu. Babamisa phakathi kwabo, bababuza bathi, "Lokho nikwenza ngamaphi amandla nangaliphi igama na?" Khona uPetro, egcwele uMoya oNgcwele, wathi kubo, "Nina babusi bezizwe namalunga, nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle kumuntu ogulayo ukuthi yena usindiswe ngani, makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, enambethela esiphambanweni, amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo, ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Yena uyitshe eladelelwa yinina bakithi, eselaba yinhloko yegumbi. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo." Kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohane, beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimfunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. Kepha bebona umuntu ophilisiweyo emi nabo, babengenakuphika lutho, kodwa sebebayalile ukuba baphume emphakathini balulekane bodwa. Bathi, "Sizakubenzani labantu na?" Ngokuba kusobala kubo bonke abakhileyo eJerusalema ukuthi isibonakaliso esiqhamukileyo senziwe yibo. Asinakuphika, kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu, asibalaye bangabe besakhuluma kumuntu namunye ngalelo gama. Base bebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Kepha uPetro noJohane baphendula bathi kubo, "Nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu, ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo." Khona sebebalayile futhi babayeka, bengafumananga ukuthi bangabajezisa kanjani ngenxa yabantu, ngokuba bonke bedumisa uNkulunkulu ngalokho okwenzekileyo, ngokuba umuntu esenziwe kuye leso sibonakaliso sokuphulukiswa wayeneminyaka eve 40. Sebeyekiwe baya kwabakubo, babika konke abapristi abakhulu namalunga abekushilo kubo. Bona sebezwile baphakamisa izwi kuNkulunkulu nganhliziyonye, bathi, "Somandla, wena owenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, owasho ngoMoya oNgcwele ngomlomo kababa uDavide inceku yakho ukuthi, kungani ukuba abezizwe baxokozele nabantu bacebe okuyize na?
amakhosi omhlaba aqhelile nababusi bayihlanganyele inkosi nogcotshiweyo wayo ngokuba ngempela oherode nopontiyu pilato kanye nabezizwe nabantu bakwa-israyeli bayihlanganyela kulomuzi inceku yakho engcwele ujesu owamgcobayo ukuzakukwenza lokho okumiswe ngaphambili yisandla necebo lakho ukuba kwenzeke. Manje-ke Nkosi, bheka ukusongela kwabo, unike izinceku zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isibindi. Ngokwelula isandla sakho ukuphulukisa, kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngegama lenceku yakho engcwele uJesu. Kwathi sebekhululekile, kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona, bagcwaliswa bonke nguMoya oNgcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye nomphefumulo munye. Okwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuba ngezakhe, kodwa bakuhlanganyela konke. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kweNkosi uJesu. Umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke, kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho, baletha imali yalokho abathengise ngakho, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokuswela kwakhe. Kwathi uJosefa, owathiwa ngabapostoli uBhanaba, okungukuthi ngokuhunyushwa, indoda yenduduzo, umLevi waseKhupro ngokuzalwa, enensimu, wathengisa ngayo, waletha imali wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli.